kuzodlula ngizofika isikhathi sokujabula. Wala bafethu, shapho kunjani? Ngithembe ukuthi ni grand, ngithembe ukuthi niyaphila. Makuthi ke usanda kusijoina kuyona ke le channel, ngicela wenze nje okulungile, ulike i-video, usubscribe ku channel. Okunye okubaluleke kakhulu ukuciphiza i-notification bell ukuze mangifaka i-video ngaso sonke isikhathi wena uthole i-notification. Bafethu, transfer news kwi-Betway Premiership njengamanje ke bafethu, ngizonipha nje i-list yabadlali bonke i-Orlando Pirates esibasayinile. Orlando Pirates ke bafethu kuleli windi isebenze kakhulu ama signings amasha. Ngithembe ukuthi mawumlandeli we-Orlando Pirates ujabulile njengama signings e-Orlando Pirates, especially i-Orlando Pirates isayine abadlali ebebevele ebengama target ayo. Okunye okumnandi lokho ukuthi abadlali vele nathi esibadingayo ukuthi bajoyine i-Orlando Pirates. So bafethu ke ngizokupha nje i-list ukukuvezela ukuthi ke Orlando Pirates isebenze kanjani kulesikhathi sewindi lama transfers. Ngizophinde ngikuphe ke futhi nabadlali ke engasho ngithi Orlando Pirates njengamanje bangama pending signing. Singakulindela ukuthi Orlando Pirates iba sign ngoba umthombo uveza ukuthi i-Orlando Pirates ayiqedile ngama signings. Bonakala engathi izosayina cishe scheme sonke njengamanje ngithi bawu 10. So bafethu kanganimoshela isikhathi ngizokwethulela ke la ubadlali nje ukugoqa ukuthi ibhakabhaka yalisebenze kanjani. Umdlalo oqala uSipho Mbule from iMamelodi Sundowns ebekade ebolekiswe kwiSekhukhune United, then i-loan spell yakhe ke yaphela. Ube nenkinga ke kwiSekhukhune United, uzophuzo oldakayo. Ngicabanga ukuthi Orlando Pirates ize imsayine nje mhlambe isiyazi ukuthi izomthathela ke u1 no2 wenyathelo. So that is why sibona ke imsayinile iyazi ukuthi izodila kanjani nenkinga yakhe uSipho Mbule. Omunye umdlali kube uSihle Nduli ke bafethu siyamazi ukuthi ebeshaya isisu esinenkosi phakathi kwiStellenbosch FC. Orlando Pirates angazi ukuthi why imsayine late kanje. Umfana since from 2020 egijima kwiStellenbosch FC, mina bengibona ukuthi lo imaterial ye-Orlando Pirates, kodwa ke kuyajabulisa ukuthi Orlando Pirates igcine imsayinile uSihle Nduli from iStellenbosch FC. Omunye umdlali kube Masindi Nemtajela naye ubeshaya isisu esinenkosi phakathi kwiMarumo Gallants. Orlando Pirates ufike ekhaya, istyle se-Orlando Pirates ungena afite athi khaxa. Omunye umdlali ke wesi4 Tsepo Mashilowane ebegijima kwiMotsepe Foundation kwiBaroka FC. Angeke ngiqamba amanga, mhlambe wena uyamazi, mina angimazi, angifuna uqamba amanga, kodwa ngicabanga ukuthi Orlando Pirates ibonile ukuthi ke lo mdlali siyamdinga eswini uTsepo Mashilowane. Bese kuthi ke umdlali ke futhi ke wesi5 kube Yane Lambothuma ke siyamazi ke bafethu, istriker ebesihlupha kwiRichards Bay FC. Orlando Pirates ngithi na last of le season esiphuma kuyona kuleya ka2024-2025 ngicabanga ukuthi Orlando Pirates yayikade imfuna ngaleso sikhathi, kodwa ke asibonge ukuthi igcine imtholile uYane Lambothuma from iRichards Bay FC. Bese kuthi ke omunye ke umdlali ke wesi6 kube uNkosikhona Ndaba, naye ke futhi ke bafethu angimazi but uyi-defender kwiRichards Bay FC. Ngicabanga ukuthi ngoba ekwi-Orlando Pirates it because Orlando Pirates ibonile ukuthi ke lo mdlali siyamdinga ku-backline, especially ngoba i-Orlando Pirates ibuyihlaselwe ama-injuries. Sithole singasenabo abadlali basemuva ngenxa yama-injuries. I think that is why isayine uNkosikhona Ndaba from iRichards Bay FC. Omunye umdlali ke bafethu bese kuba yi-winger Tsepang Moremi from AmaZulu FC. Ngeke ngikhulume kakhulu ngaye bafethu, siyamazi ukuthi umjida uNswembi. Orlando Pirates kade ayimfuna, iKaizer Chiefs bekade imfuna, kodwa ke usephelele khona le kwesikamamenzela iScott Tsepang Moremi from AmaZulu FC. Bese kuthi ke omunye ke umdlali Abdulayo Mariko obegijima kwiJiliba FC yaseMali. Naye ke bafethu angimazi kodwa iOrlando Pirates noma ingakam introduce public, but kwi-video i-Orlando Pirates ebiyipostile iveza kwi-training yabo simbonile uMoriko, okusho ukuthi i-Orlando Pirates naye futhi isimsayinile. Bese kuthi omunye umdlali ke wokugcina nomdlali i-Orlando Pirates ebikade ke iveza ukuthi imsayinile ekulona ke usuku lwanamhlanje uOswin Apolis. Bafethu uOswin Apolis uNtswembu siyamazi kwiBafana Bafana, siyamazi kwiPolokwane City, ungumdlali
amaqembu aseSoweto kade amfuna. I-Kaizer Chiefs futhi iyona bekuthiwa uya kuyona, kodwa i-Orlando Pirates isikwazile ukuthi imhlwithe. So bafethu-ke ibona abadlali-ke abawu-9 i-Orlando Pirates esibasayinile. Then bese kuba nabadlali-ke bafethu ababili abapending bafethu. Umdlali ekuthiwa i-Orlando Pirates ingase imsayine uSadio Kanoute obegijima kweSimba FC, yena ungowasezweni laseMali. i-Orlando Pirates kuthiwa-ke uyena mdlali engase futhi imsayine. Bese kuthi-ke omunye umdlali engengezwa nje amahlebezi, umdlali ogijima as striker kwi-TS Galaxy, uLebone Siyema, kuthiwa-ke naye i-Orlando Pirates omunye umdlali esingase sibone i-Orlando Pirates imsayina for i-next season. So bafethu-ke iyona list le bengiyiphethe abadlali asebesayinwe i-Orlando Pirates, kanjalo-ke nalaba ababili esengibabalile abangama-pending signings. Make sure ukuthi uyayilike ivideo, uyasubscribe kwi-channel bafethu. Okwamanje ngivumele ngithi-ke nje bye bye.